Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina ngizocela kuwe laphana ukuthi before ngiqale ngikulethele udaba, ngicela ungixhase-ke laphana, ngicindezele ibhathini elibomvu laphana-ke elithi subscribe. Subscribe akubizi imali, kumahhala nje, akukho ngisho nesenti elimnyama leli. Udaba engilethele lona-ke namhla lithi ukhuzani-ke usekhuze insizwa laphana uSminoff ehlekisa ngaye lapha emdletsheni. Ukhuzani-ke ube sengena epejini lakhe uFacebook wabhala wathi, angiyena umuntu ovamise ukunaka nokuphendula abaculi, ikakhulukazi laba abasuke bekhombisa ukungangeseki noma ukungizonda. Kodwa ngicela ningivumele ngiluleke le nsizwa yakwaGumede, ngiphinde ngiyikhumbuze umlando walento akayiqalayo. Le nsizwa ibonakale kweminye yemicimbi ikhomba ukuhlabeka umxhwele ngento eyenzeka kweminye yemicimbi lapho bethi khona abalandeli baka-SK babebonakala bejikijela esiteji. Ngifuna ukusho ukuthi emcimbini wawuse-Carnfontein kwenzeka into ethi ayifane eminyakeni engaphezu kwemihlanu eyedlule, lapho khona engaphazanyiswa ngiphefoma esiteji umcimbi wasala wadungeka kwaze kwadlula umphefumulo womuntu emhlabeni. Ngithi umoya wakhe uqhubeka ulale ngokuthula, abanye abantu balimala kanzima, kwadutshulwana saba sibi isimo. Le nto-ke wena mfoka Gumede ubonakala uyenza ihlaya yabalimaza abantu, ayiphethi kahle. Ngicela wonke umlandeli wami angaphazamisi umculo uma ephefoma esiteji. Le nto yakhuzwa. Ngikusho lokhu ngoba uma izinto zingasaphethi kahle kubuya bona abaphehli bodlame konke bekubhekise ngakimi. Ngithi angiyikhuze le nto eyenziwe ile nsizwa, asihambisani nodlame mfoka kithi. Ngikhuza njenge-leader, akekho umuntu ojabulela lesi senzo osenzayo. Izimpilo zabantu lezi kumele sizihloniphe. Uma unikwa ithuba lokugibela isiteji kufanele ufike wenze umsebenzi wakho womculo, ujabulise abantu, usuke uhambele lena oyenzayo. Akuyona mfoka kithi, abantu bayahlonishwa. Awuhlekisi ngento embi edinga ukukhuzwa, ngoba ngesikhathi uhlekisa ngayo kunabantu abacasukayo. Iseluleko nje lesi mnewethu, ayikabe, kusho ukhuzani lapha kwikhasi lakhe. Mina ngicela lapha singene ema-comment section ubhale ukuthi ucabangani ngalo lolu daba, sicindezele ibhathini elibomvu laphana-ke usubscribe. Akubizi imali, kumahhala nje, yakho nesenti elimnyama leli.